Bedoba bazalwane, lithi immediately they left their nets and followed him. Kusho ukuthi khona izinto abayishiya ukuze bakwazi ukumlandela, ngoba uzoyishiya vele. UJesu uthi uma umuntu efuna ukuza emva kwami, akazidele, athathe isiphambano sakhe. Uma usufuna ukuza, zidele. Khona izinto ufanele uzidele, bese uthatha isiphambano. And siyambona futhi ebabiza abanye. Uma uqhubeka nale verse, uverse 20 nale chapter le, uMatthew chapter 4, uma ubheka uverse 20 no 21, kuthiwa ke, "And going on from there, he saw other two brothers, James the son of Zebedee and John his brother, in the boat with Zebedee their father, mending their nets, and he called them, and immediately they left the boat and their father and followed him." Yabo, laba abasashiyi amanet lapha, kodwa bashiya umkhumbi nobaba wabo. Bashiya ngoba ngempela uma uzofika la uJesu noma uNkulunkulu afuna ufike khona, kukhona ngempela abantu abazosala emuva. Ngeke ukwazi ukuhamba nawo wonke umuntu. Bakhona abantu okuyobiza basale, because so uNkulunkulu kunento afuna uyenza. And bazalwane, simbona ebiza uMateyu kuMatthew chapter 9, Matthew chapter 9, and lithi iBhayibheli, "As Jesus passed on from there, he saw a man named Matthew sitting at the tax office, and he said to him, 'Follow me.' So he arose and followed him." So that's Matthew chapter 9 verse 9. Ubiza uMateyu. So noMateyu ushiya office, bazalwane. Uyayibona ke? So uyabona ukuthi uJesu kade angabizi only fishermen. He was calling those people that he see ukuthi have a potential of doing what he wants. But I think it's very important to note as well ukuthi ke labantu ababiza uJesu, they were people of a profession. Ngamanye amazwi, azange abiza abantu behleli bengenzi lutho. Wabiza abantu aba responsible, wabiza abantu abanento abayenzayo empilweni, yibona ababiza. So khona abantu nje abayihlelela, abenza next, vuka thamela ilanga, vuka thamela ilanga. Lo muntu loyo angeke akwazi ukuba ne-impact e-right in the kingdom of God, because akazange wake wayiprova eyintweni nje ezinormal, ezi-ordinary. Umsebenzi kaNkuluNkulu, bazalwana, kusiwa abantu abavilaphayo, kusiwa abantu abanqenayo. Hayi bazalwana, kusiwa wabantu abakhuthele. So Jesu ubiza uMateyu. uMateyu naye ushiya office lakhe. This man was a tax collector. Shiya office lakhe. Ingakho indlela uMateyu alandela ngayo uJesu yenza ukuthi icolleague yakhe uZakeyu naye ahlushwe ukuthi, "Hawo, ubani lo muntu okwazi ukushiyisa uMateyu office elinemali engaka ayolandela yena? Ngifuna ukumbona." Leti iBhayibheli, uZake wayefuna ukumbona uJesu. Efuna ukumbona, wayefuna ukumbona ukuthi icolleague yakhe ishiye ioffice yalandela uJesu, yashintsha ilifestyle yalandela uJesu. So naye sofuna ukumbona lo Jesu oshintsha le ndoda le. And ngempela lithi iBhayibheli, wagijima phambili, wagibela esihlahleni la uJesu azodlula ngakhona. And uma efika uJesu, wabheka phezulu, "Zakhe, ushesha wehle emthini," ngoba uyabaza abantu, bazalwane, nawe uyakwazi nawe. Uthi, "Shesha wehle." uZake washesha wehla. Elithi iBhayibheli, wathi uma esehlile uZake, wathi kuye, "Ngizongena endlini yakho namhlanje, ngize kwakho namhlanje." Wangena kwakhe, wahlala naye, wadla naye. Kuthiwa uZake wazwakala sethi, "Inkosi, ngizonikela kwabampofu impahla yami, and uma kunomuntu engimthathela izinto zakhe ngamacebo, ngizobuyisela kuphindwe kayi4." Jesu wakhomenta ke manje, washaya statement esiheavy uJesu, wathi, "Namhlanje insindiso ifikile kulendlu," ngoba ngeke umuntu ahlangane noJesu aqeda afane. You see, khona abantu abangashintshi, bazalwane. Abantu wamukela isonto, umuntu angamukela uJesu. Ukwamukela isonto akumshintsha umuntu, kodwa ukwamukela uJesu umuntu kuyamshintsha umuntu. Umuntu ushintsha abe better. So uZakeyu watholakala elahla, eshiya konke. Wakwazi ukucabanga ukuthi kunabantu okungenzeka ukuthi ubahlukumezile, wabathathela izimali zabo ngokungafanele. Wathi, "I will pay them back labo bantu kuphindwe kawu4." You see. Ama signs omuntu ophendukile la, ngoba uma uJesu sowuhlangene nawe kuya impilo iyashintsha ngempela, bazalwane. Khona izinto ezisala, bonke labantu esikhuluma ngabo uyababona ukuthi khona izinto ezisele. Abanye bashiya amanetha wabo, abanye bashiya imikhumbi yabo, abanye bashiya bobaba babo. Akekho umuntu ongathi uhamba noJesu angashiyi. Shiya izinto oyithandayo, shiya lifestyle obukade uyiphila, because sowuhlangene nenkosi yamakhosi. And siyambona ebiza uPhilip ku John chapter 1 verse 43. Kuthiwa ke, "The following day Jesus went to go to Galilee, wanted to go to Galilee, and he found Philip and said to him, 'Follow me.'" So no Philip naye wamlandela, you see, no Philip wamlandela. Ingakho uPhilip, indaba kaPhilip yangibusisa, abazalwane. Unempawu zomuntu ngempela ohlangane noJesu Philip. Kuthiwa nawuchubeka, kuthiwa, "Now Philip was from Bethsaida, the city of Andrew and Peter. But Philip found Nathanael and said to him, 'We have found him whom Moses in the law and also the prophet wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph.' Simtholile okwakhulunywa ngaye." "Then Nathanael said to him, 'Can anything good come out of Nazareth?'" UJesu, bazalwane, azange avele endaweni eyayikade idumile, wavela endaweni ephansi, kodwa kwaba umuntu ozoletha impact yasezulwini, mara ebuye endaweni edelelekile. "And Philip said to him, 'Come and see.'" So uPhilip unempawu zesoul winner, bazalwane, unempawu zesoul winner uPhilip. Yingakho it's the very same Philip, bazalwane, esesizwa ngaye kuthiwa wahamba wayoshumayeza umthenwa. Hey bazalwane, this guy, so this man wenza impact, wenza impact, you see, wenza impact. So ke ilezo zinto nje, bazalwane, ama soul winners. Khuluma ngabantu abalanda imphefumulo la, bazalwane, ngoba ibusiness lasezulwini lelo, business likaNkuluNkulu lelo, you see. So bese lithi ke and then there is this one, bazalwane, kuthiwa another disciple is another disciple. Ku Matthew chapter 8 there's another disciple. So njengoba bathi is another, hayi, abasitsheli nanegama ke, kodwa kuthiwa nje is another, is another. Mhlamba sifunde from verse number 18, ngoba babili kahle kahle labantu abala. Lithi now verse number 18, "And when Jesus saw the great multitude about him, he gave a command to depart to the other side. Then a certain scribe came and said to him, 'Teacher, I will follow you wherever you go. I'll follow you wherever you go.'" So lo uyazinikela, lo uthi ngizokulandela noma uyapi. So lona une willing heart ukulandela uJesu, uyabona, and is a scribe, umbhali. And uJesu so ufake enye topic ebalulekile, bazalwane, esiyokhuluma ngayo next time. Enye topic ebalulekile, uthi uJesu, "Foxes have holes and the birds of the air have a nest, but the Son of Man has nowhere to lay his head." Ngamanye amazwi, uJesu ukhuluma ngama cost la ukumlandela, ukuthi nawulandela yena ungacabangi ukuthi umlandelela izinto ezinhle ezizokwenzeka empilweni yakho. Uthi impungushe ezinemigodi, izinyoni zinezidleke. Ngamanye amazwi, ungathi nawulandela yena ucabanga ukuthi uyolala emahhotela. You see, that's a privilege nayenzekile, but uyamlandela because kunento oyifuna kuye, hayi ukuthi ufuna into zakho, ufuna intando kaNkuluNkulu. Then ethi ke now another disciple, now this another disciple, kuthiwa ke, "He said to him, 'Lord, let me first go and bury my father.' But Jesus said to him, 'Follow me and let the dead bury their own dead.'" Hey, lamazwi harsh, bazalwane, very harsh. But lo muntu lo akusho ukuthi ubaba wakhe kade eshonile, njengoba esethi yena ngicela ukuyongcwaba ubaba, kodwa this guy, he was actually saying kuJesu, ngiyafuna ukukulandela, but I have some responsibilities at home. I must do the will of my father wasemhlabeni and ngiyenze intando yakhe aze adlule emhlabeni, then uma engahamba emhlabeni ngizokulandela. Kusho ukuthi. If kuzothatha a year ubaba ukuthi ahambe, ngizokulandela after i-1 year. If uzothatha i-5 years, ngizokulandela after 5 years. If kuthatha i-10 years, ngiyokulandela after 10 years. Do you know ukuthi, bazalwane, uJesu i-period yakhe in ministry, he only took 3.5 years? It took 3.5 years. So it's possible ukuthi this man, before ubabakhe ashone, uJesu seqedile ibanga lakhe. So ngamanye amazwi, this man is possible ukuthi bekangazithola engazange wathola lento ebekade kufanele ayitaste, ukulandela uJesu, just because udecidile ukuthi ngeke ayenze lento uJesu athi ayenze, ngoba usasenamanye ama responsibilities acabanga ukuthi abalulekile empilweni yakhe okufanele aqale ngawo before enze into kaNkuluNkulu. Baningi abantu abalapho, bazalwane, baningi. Uyazi, iBhayibheli nalikhuluma ka the rich young ruler, this man waza kuJesu wathi, "Ngenzani ukuthi ngidle ifa lokuphila?" UJesu wathi, "Hayi, uhloniphe uyihlo nonyoko," kanjalo kanjalo kanjalo. Wathi, "Ngikwenzile konke." UJesu uthi, "Sekusele into eyodwa nje ongakayenzi, ukuthi uthathe konke onako ukuthengisa, upha abampofu, then ungilandele, kuyoba negugu ezulwini." This man, bazalwane, kuthiwa walimala enhliziyweni, yamlimaza lento ukuthi uJesu uthi athengise ngako konke anakho, ayopha abampofu, bese ayabuya kayamlandela. Yamhurta lento le. Why imhurta? Iyamhurta because inhliziyo yakhe beyiseyintweni. So bekacabanga ukuthi uzothi mayilandela uJesu, amlandele nezinto zakhe. So uJesu sesimuzwe ekhuluma amanye amazwi lapha ethi kunzima kumuntu onezinto ukuthi angene embusweni kaNkuluNkulu. Uthi ngamani ikamela ingene ngembobo yenaliti kunokuthi umuntu ocebileyo angene embusweni kaNkuluNkulu. It's difficult, you see. Akathi impossible, but difficult, because kaningi izinto ziyabenza abantu balahlekelwe uNkulunkulu, bazalwane, because bakhonza izinto ukudlula ukukhonza uNkulunkulu. And iBhayibheli ke, you see, mawuso ufika ngale encwadini yeZenzo, proud na ukuthi uphile ngokwentando kaNkuluNkulu na? Ngathi singambuza ukuthi njoba uzohamba, uzizwa njani? Intando kaNkuluNkulu, ufeela ukuthi uyenze yonke, noma khona izinto obona ukuthi, yazi, uma ngingathola ichance, I will do 1 2 3, because sonke lesikhathi you dedicated your life in other things, you see? Kodwa ke namhlanje, bazalwane, besithi masikhulume nje ngendaba ye-course ye-call, the call to discipleship. Uyabizwa, ingakho namanje uyawuza umthwalo enhliziyweni yakho ukuthi mara uNkulunkulu khona into ayisho kuwe, but you keep on postponing. So I appeal to you today ukuthi yekela ukupostpone. Isikhathi is not on your side, and isikhathi singakuNkulunkulu, and you must give God the reason to keep you one more day, one more week, one more month, one more year. Umnikeze isizathu, because kukhona into oyiphilelayo. So ke namhlanje, bazalwane, nginaloko in my heart engifisa ukuthi ulale nakho na uyolala, ukuthi ikhona into uNkulunkulu afuna uyenze for yena, and unga postpone. Lwela ukuyenza lento, iqale as soon as possible. Do it, because uNkulunkulu ukubizele lokho, ukudalele lokho, and ufuna wenze lokho. Mbuso kaNkulunkulu ushoda ngabantu. uJesu usho njalo, ukuvuna kukhulu, isebenza izingcosana. So ke siyabonga ke, bazalwane. uNkulunkulu anibusise, anigcine. Namhlanje si dedicate just 30 minutes for our fellowship, and I also want to thank you ukuthi ke for the past 20 35 days sibonana la every day, niloko ningena, uNkulunkulu enisiza. So siyabonga kakhulu, bazalwane. Ngiyafisa nje ukuthi ngisho kini ukuthi from tomorrow ngeke sisakwazi sisabonana ntambama, sahlangana, sohlangana ekseni kuphela, because I have some other appointments now, other assignments that I must do. So ke sizobonana ekseni kuphela. Kodwa bazalwane, please hlala nenkosini. Ezinye izinto sizolokhu siqhubeka nazo, sikhuluma ngazo ekseni, egameni lika Jesu. uNkulunkulu anibusise nonke, anigcina, anilondoloze, anipha amandla amasha egameni lika Jesu. Amen. Thank you so much, bazalwane. Yohlangana kusasa ekseni. God bless you.